Ezihamba phambili indaba namuhla basePhoenix abayizwa yoxolo lwabasendiya. Ukhuthaza ukuthula owasinda ehlahlelwa ngokucelemba kanti kubhungwe ngokutakula amabhizinisi EMHLATHUZE. Lezi izindaba ze1KZNTV ifundelo samukeliso kaNgqulunga ngibingelele imbukeli. Umququzeli wenhlangano Justice for Phoenix Massacre okuhloswe ngayo ukufuqa umkhankaso wokulwela ubulungiswa ngodaba lasePhoenix uJackie Shandu uthi kangeke kubalamukela uxolo oluvela kwabesizwe samandiya singekenzeki iziguquko kakhulukazi kumasipala iTheku. uShandu kusho kanje ngesikhathi kuqhubeka le mashi eThekwini nalapho ke bebehambise uhla lwezikhalazo zabo kulo masipala. Ngemuva kwesibhicongo sokubulawa kwabantu ePhoenix iJustice for Phoenix Massacre Victims iHoly March nokuthula ibhekise komkhulu lomkhandlu udolobha iTheku nalapho ibihambise uhla lwezikhalazo zayo. uJackie Shandu ngumququzeli weJustice for Phoenix Massacre Victims uthi ke okwenze babhekisa le march lapha ingoba lo masipala uyizinda sabohlanga lwamandiya ngakho ke bafuna uguquko ngezinto eziningi. Sifuna ukuthi ke amandiya akhishwe ku BE naku affirmative action. Amandiya awu 17% in terms of population yala eThekwini. Kodwa maningi kakhulu kwamasipala ngokusebenza. Aqoqhobela izikhundla kunama departments aranwa yiwona wodwa. Iwona futhi ane contribution enkulu edala ukuthi amathenda atholwa amandiya ngoba akhishwa lamandiya akubo ngaphakathi. Kuzokhumbuleka ukuthi ngemuva kwezigameko zokuyitapela kwabantu ezitolo indawo yasePhoenix iphenduke izinto sokuchitheka kwegazi njengoba iningi labantu libulawe ngesihluku abanye basinda ngokulambisa. Le mashi ibizimaziswe nangamaqembu ezepolitiki ahlukahlukene kubalwa phakathi iIFP, iEFF, iABASE, iPRM namanye. Unobhala wophiko lwentsha lweIFP eThekwini umncedisi Nxumalo uthi ke ngaphambi kokwamukela uxolo oluvela kwabohlanga lwamandiya bafuna ke ahlehlise umbungazo wawo waminyaka yonke owaziwa ngoDiwali ukuzwelana ke nemndeni elahlekelwe. Ake bewumise lo mcimbi wabo kuthi uDiwali behloniphe ukuthi sidlulelwe basezweni lethu. Silapha kwaZulu Natal njengoba silapha nje kwaZulu Natal sikwi province yamasiko. Ngakho ke uma ngempela bethi bayaxolisa uDiwali wabawume bengawenzi ngoba uma kuqhuma labo cricket babo siyocabanga ukuthi sekuduthulwa abantu bakithi nathi siphume sifuna ukuthi siyobavikela. Ngaphandle ke kokumashela ubulungiswa kwalabo ababeyisulu zasePhoenix le mashi iphinde yabhekisa ekuzwakaliseni ungahambisani nomthetho obizwa ngephephuda ophoqa ke abezenkolo ukuba bangaphinde bashumayele ngezithinta labo abathandana nabo bulilo bodwa ukhushulwa kwezisu nokunye ke okuningi. Umbishophi uBheki Ngcobo uthi ke kabahambisani nalomthetho njengoba ubanqinda amandla. Umthetho okhishwe uhulumeni wakaJustice ucindezela amasonto ukuthi singabe sisakhuluma ngabantu abobulili okushadisa abantu bobulili obufanayo nokuthandana kwabo, singabe sisashumayela ngalokho futhi singabe sisashumayela ngokuthi abantu bangayikhipha izisu bangadayisi ngemzimba lonke lento ephethwe iBhayibheli likwi-risk ukuthi livalwe ngoba bathi lizobe seliphambana nalomthetho ofuna kushawe wokuthi fanele kube unfair discrimination. Sithi ngeke sisavuma ukuthi uCyril umpresident aqhubeke nokuphathizwe engakwazi ukuphathiswe. Eyindabeni ze1KZNTV kube uNtomo khona mvubu ngiseThekwini. Owesilisa wasesigcemeni sakajele okushini lakwaMashu siyabonga Gumede uthi nakubeka exatshwe walimala kanzima esigamekweni ezenzeke endaweni yasePhoenix emasontweni amabili edlule kodwa ke afisa ukuthi ukulinyaza kwabo kungadalike udlamelo kwesiphindiselela kwabomdabu waseNdiya. Uphakathayo uthi lokhu kungadala inzondo eyothatha isikhathi eside kuphela phakathi kwabamnyama nabaseNdiya. uGumede kusho kanje ngesikhathi kobuholi bethemba leANC kwisifunda iTheku kade ke lihambela imindeni eshonelwe nelimele ngenhloso yokubheka ukuthi ke ikuphi bangasiza ngakho kakhulukazi njengoba ke uGumede engumdwebi eshiselwe imoto abesebenza ngayo kanye namathuluzi. Xa sababukeli abasheshayo ukuzwela ngombiko olandelayo. uGumede uthi ungashoni kwakhe ngelanga akajwa ngalo ekhanda kanye nasemzimbeni uthi kuyena kumkhombisile ukuthi besakashaya isikhathi sokuhamba kwakhe emhlabeni. Usho kanje echazela ithemba lezindaba ngayo yonke into eyenzeke endaweni yasePhoenix kade zama ukuyofaka upetrol kodwa wavinjwa iqeqebana labomdabu baseNdiya abamisa bacela ukusesha imoto yakhe ayihamba ngayo nokwathi uma ephuma emotweni baqala bamshaya ngenhlanhla wakwazi ukubaleka wayocasha emhosheni.
Kulesi sigameko kushone abantu abangaphezulu kwama-20, abanye bathola ukulimala kanzima ngesikhathi emasontweni amabili edlule kuqhubeka imbhikisho yokucekelwa phansi kwezitolo. Abomdabu baseNdiya bathi bona babevikela impahla yabo. UGumede uqhuba ngokuthi uyafisa ngaphindiselwa okubi ngokubi. Kuyinto engayilindele kodwa ngoba kwenzekile bengekho ukureverse isimo ukuthi njoba sekwenzeka kanje. Mina ngomuntu okholwayo ke ngifundisiwe indaba yokuxolela nendaba yokukhohlwa. Ngoba ukubaleka kokuxolela ukuthi uyakwazi ukuthi into uyikhohle uma uxolile. Kodwa uma ungaxolile uyakwazi ukuthi into lokho uyiprocess emqondweni wakhe iqhubekile. So manje nakho ukuxola ngeke ngacabanga ngisho nongalivula icala. Kodwa kwase kudla ukuthi isimo indlela esiyona abaningi abantu abafektile ngalento le eyenzakalile and imndeni yabo eyadinga ukuyithola ijustice yabo. So ngabona ukuthi kubalekile ukuthi ngiyovula icala ukuze ngilekelele abomthetho ukuze bekwazi ukuthola igila mkhobezi inseluko. Owe-ANC kwisifunda saseThekwini uThabanyawose uthi imndeni yabathintekile iyanxusa ukuthi kusetshenziswe izinhlaka ezifanele ukuletha ukuthula. Siyafisa ukudlulisa lo myalezo ukuthi imphakathi eyakhelene nomphakathi wasePhoenix angaqala ubutha kodwa akusetshenziswe inhlaka leze peace committee ezakhiwe zokuhlala uxoxwe kuboniswane. Ubesegxeka bomdabu waseNdiya ababonakala ngomsomluko ngaphandle kwenkantolo kaManteverelem bezokweseka benzi bobubi ngesikhathi bevele kokuqala enkantolo. Siyagxeka ukuthi kube khona abantu abazoma ngaphandle kwenkantolo bephethe ingqwembe bezosupport abantu abasolwa ngezenzo ezimbi nezibhlungu kangaka. Bekuhle ukuthi siyekele einhlakeni zemthetho okuyizona ezosiza ukuthola umnyombo neqiniso lakho konke okwenzekile. Okwamanje umphakathi aweneme kakhulu ngoba isenzo sokuthi abantu abasolwa ngalokhu noma ngabe sebevelile enkantolo bangashiwo amagama abo bangavezwa futhi kumabona kude. Kanti ubuholi be-ANC buhambele imndeni engaphansi kwezigceme saka-C, ika-J kanjalo naka-E khona elokishini lakwaMashu ukuhlanganisa amehlo nabalimele kanjalo nabashonelwe. Ngotebogo Sibisi wezindaba ze-1KZNTV ngibika ngikwaMashu. Imeya yomasipala uMHLATHUZE nyakatho nesifundazwe KwaZulu-Natal uMduduzi Mhlongo uthi ke umhlangano phakathi kwakhe nosomabhizinisi abashayeka ngesikhathi sezibheli ukucekelwa phansi kwezitolo ukuthi ke bathole izisombululo ukuthi ke bavusa amabhizinisi abo kanjalo ke nokuthi umasipala uzobalekelela kanjani. Ekhuluma nabezindaba kuMhlongo ngemumva komhlangano obubanjelwe ezindlini zalo masipala uthi ke bazohambela izindawo zasemalokishini uxoxisana nosomabhizinisi ukuze ke izisombululo zitholeke ngokusheshsha ukuze ke nomnotho uzosimama. Namhlanje imeya kumasipala uMHLATHUZE nyakatho nesifundazwe KwaZulu-Natal uMduduzi Mhlongo kanye nosomabhizinisi abalinyalelwe amabhizinisi abo kade kuqhubeka ukugqekezwa nokucekelwa phansi kwezitolo emasontweni adlule babe nomhlangano wokubhunga ngezindlela labo somabhizinisi abangasizakala ngayo ukuthi ke bavuse amabhizinisi abo nokuthi ke uhulumeni angalekelela kanjani kulolu daba. uMhlongo ekhuluma nabezindaba uthi banazo izinhlelo abanazo ezizokwenza ukuthi ke luhambe ngokusheshsha usizo ukuze ke nomnotho usimame ngokusheshsha. Besixoxa nabo ngokuthi singenze njani ukuthi silekelele ukuvusa amabhizinisi nanokuthi iziphi izinto umasipala ozozenza ukuthi ulekelele. For instance, ezinye zezinto esithi sizozenza ukuthi sinciphise izinsuku esiyithathayo uma ngabe abantu beapplyele ukuthi kulungu ama-businesses wabo. So sekuzoba u-15 days. Okunye futhi esithi sifuna ukwenza ukuthi sibukisana ukuthi singavusa kanjani i-economy ikakhulukazi emalokishini. Njengoba kalabo somabhizinisi bebeyingxenye yalomhlangano bakushayela ikhulu kuyihlombe ukuthi ke bakhunjulwe nabo bebekeke yabe imbono ukuze ke nosizo lufike kubantu abalidingayo futhi olubafanele. Nomhlangano namhlanje bebalekile ngoba ibibiza ama-stakeholders that are required ukuthi babe khona ekuqaleni inkulumo ezithi how do we rebuild kusukela manje kuyaphambili kuzofanele sibheke ngendlela eyithiseni ehlukile
particularly about how umphakathi gets to be part of a development and a rebuild program. Lokho kudinga ukuthi osomabhizinisi behlangane nohulumeni baxoxisane ukuthi umhlahlandlela uthini okwenza izinto ngendlela ehlukile indlela ezokwenza ukuthi abantu bendawo bazizwe be part of economy. Umhlongo uqhubeka ukuthi njengoba bekuqhubeka lezi inhlelo kuvelile ukuthi iningi lentsha yilona ke belinamandla kakhulu ekutatsheni kwezimpahla esitolo ngenxa yokushoda kwamathuba emisebenzi. Umasipala uMhlathuze ke usungule uhlelo olubizwa ngeMhlathuze 10,000 oluzolekelela abantu abasha abanamakhono ahlukene ukuze ke bathole imisebenzi noqeqesho ukuze bakwazi ukuthi baqasheke. Sakhi portal lapho khona abantu bezokwazi ukuthi ba deposit ama skills wabo khona ukuthi mina ngi-unemployed graduate nginale degree so that u-RBM or u-Fosco or whoever athi umedinga leso skill angene kule portal akwazi ukuthi amthole. Izobe manager i-youth office together with the businesses kwazi ukuthi sikuthathe from i-registration process yakho size siyofika nawe lapho khona usu fully registered. Owesifazane wasewushwini ogwini oluseningizimu nelikaMthaniya uThobile Gwacela usenxuse komsamariya olungileyo kubeke alekelele akheleke umpheme wokuhlala njengoba lona ahlala kuwona ungekho esimeni futhi ke usuze wamdalela nezifo okwenza ke engakwazi ukuphuma ayosebenza ngenxa yokugula. Usho lokhu ke enkulumeni ekhethekile neziko labezindaba le1KZNTV ogwini. Lena indlu ekuhlala kuyo uThobile nezingane zakhe ezine. uThobile uziphilisa ngesibonelelo sikahulumeni nabantwana bakhe. uThobile usenxusa ukulekeleleka ukwakhelwa indlu njengoba lena iqhuma amanzi phansi futhi ingenisa nemvula nasophahleni. Inkinga yami ngidinga ukuthi ngisizwe ngendlu. Sengathi ngingathola usizo lokwakhelwa indlu ngoba le ndlu le ngihlala kuyona inenkinga. Kuyimanje ngiyagula through yona. Ngine-pneumonia, ngine-TB through le ndlu le ngoba iyabanda. Uma kunetha la endlini amanzi kuyafuma phansi. La kunamanzi aqhuma phansi. Aphuma kulembobo lela ngemuva. Uma kunetha kakhulu njengoba amanzi eqhuma la ephuma le aphuma aze kunetha kuze kube manzi yonke le ndlu le. Akubi kusabonakala nokuthi lembobo engapha ngemva ngigqobhozile uma kunetha imvula zangempela. Manje ke ibanda ngisho nasebusika lendlu kuyafana nje kuyabanda. Ingakho ngiye ngaposta na ku Facebook ngicela ukuthi ongakwazi ukuthi asize ngicela ngisize. Lithi ikhansela la kule ndawo selilutholile lolu daba ladlulisela emkhandlwini ukuze uThobile alelekeleleke ngohlelo oluphuthumayo. Ezindabeni ze1KZNTV kuba uSgananda kaMankuntshane. Bukeleka ke sibheke engosini yezomnotho. Irandi lu 14.72 cent maqhathaniswa nedola lasemelika libo 20.51 cent maqhathaniswa nopondo waseBritain libo 17.45 cent maqhathaniswa neeuro yase-Europe. Igolide lona libo $1,816.46 ounce kuthi wona ongahluziwe wona $74.74 umphongolo. Bukeleka ke sibheke engosini yezemidlalo. Umqeqeshi weqembu lezigamagebhula iOrlando Pirates uJoseph Simba usephawuleke ukuqala ngesinyathelo seqembu lakhe esamangaza abaningi sokuqasha ke isekela lomqeqeshi elisha uMandla Ncikazi. uNcikazi kusayinde inkontileka eminyaka emithathu naleli qembu esuka kwiGolden Arrows. uZimbawu uthi ke kufika kukaNcikazi kuleli qembu kufana nesibusiso njengoba kethi ke ayaziwa amagalelo alomqeqeshi okuba liphini lumqeqeshi kanjalo nokuba ngumqeqeshi omkhulu okungumsebenzi ke awenze iminyaka kwiArrows. Kwenzeka lokhu ke nje leli qembu lizilungiselela kumdlalo wangesonto ntambama neKaizer Chiefs kumqhudelwano weCarling Black Label enkundleni yase-Orlando eGoli. Bukeleke nasi isimo sezulu esikalindeleka osukwini lakusasa.
Empangeni lizobalela amazinga okushisa u12 kuya ku22 degrees, eThekwini u13 kuya ku22 degrees, eMgungundlovu Ndongazibomvu u12 kuya ku22 degrees, Zolunde Mashona u7 kuya ku22 degrees, eXhobhe Mantente u8 kuya ku22 degrees, phethe ngeFriday Filidi u6 kuya ku20 degrees. Bukeleke ngakho bese kuphathele zona usuku namhlanje, mina nawe sihlangane kusasa futhi ngasisikhathi esifanayo. Ngifisela ubusuku obuhle.